lezi intaba nalamaqhuma nalemhosha nalemfula kuthi makukhona ukutholakala kokungajwayelekile kiwe kuye kuyobika ukuthi kunento engajwayelekile ezokhalweni othize noma esemfuleni othize noma eseqhumeni ethize yena bese kuthatha kusebenza lokho ebonti kimi kufika kanjani sekusebenzile ukhonela ke abantwana benkosi ukuseluleka lasiphambuka yakhona ngoba kizo zonke izinto ukufanele iphatha sezisakimi ezinye nilungise ningamadoda endawo kuthi cha ke lokhu angabe yonke into embi ngoba nami ngicela ukusho ukuthi nama ngona umgqomo kaDodi othanda lokho njalo kuyothululwa kuwo wona kuyobe nehlahla ngoba khona lo uthatha ke abuye uthulula ngaphandle mina gcina kungishoniswaphi mazodonke uDodi uzokuthululwa kimi okunye ezinye zezinto abantwana benkosi ningamadoda endawo nilungise nje ninodwa kuthi lokho awungeke bekuhleke uma singaze sikwehlise kuyezansi asikulungise nikulungise sinsizwe ezinhle phambi kwethu khona imbali zesizwe bagciniwe laba bantwana bayabhekwa laba bantwana babhekela ukuthi mhla sebephuma beyokhonzela oyise emzini yamadoda lapho bobe behlelele uNkulunkulu baye khona abafice phela kukhona insizwe eziphilayo bangagcinwa nje bagcinelwe idakwa ezovele kuhluleka ngisho ukubaphatha abangagcina nje bagcinela abantu asebenezifo ithi fika ingane yomuntu isitholana nesifo kuyayiphuzeka ukubonakala ukuthi isifo qhamuka nomuntu wesilise ekhaya kujwayele ukuthi ake bheke umakoti ukuthi kuhamba kanjani kwanele kwangenela kula ingane yethu umuntu ke wesifazana uhlala ethwele ngaso sonke isikhathi uhlala ethwele nje icala ngoba ngisho kufiwe kubonakala ngaye ukuthi kufiwe kulo yamuzi bona lokwembatha kwakhe kufiwe kulo yamuzi kodwa abanikazi bokuletha ukufa amadoda kodwa abantu abathwala ukuzila nokubonakala ngabo ukuthi kufiwe abantu besifazane ndithi ke lelo ulaka esiluzwe enkalweni nakwezinye indawo lapho kudlula khona abesifazane abancane nabadala asebegugile sithi akungenzeki ezweni lethu asengadumi kabi bantwana benkosi sidume ngehlazo lokungahloniphi umuntu kuzahlonishwe umfana nje mekhulu ekhaya uhlonishwa mhla esenomuntu omphekelayo esenomuntu omwashelayo lo monakalo esawudalayo bobaba bethu isigaba nesithubo sokwesiya kancane sikuqede ukuba usihlale endlini nabantu bengagani umuntu ongagani manje uhlale esibayeni ngoba lokho kumenza ukuthi afuna ugana ukuthi angifuni manje ukuhlala esibayeni sengimdala kangaka angigani nami ngiyohlala endlini kodwa manje uhlala nabe endlini bengagani isidingo sosibona sokugana ngeke asibone ngeke azasibone abizwe emdala phandle azoqobela ingane endlini eziganiweyo ukuze asibone isidingo sokuthi nami ngifuna ukuqotshelwa ngabanye ngalokho ngiqobela ingane ngoba uyiqobela loba vele kaugane sezindala kunawe ngikhulekela into eyodwa abantwana benkosi imizi lesihluyo akusiye yethu eyokhokho bethu kumele sihloniphe siyiphathe kahle ngaso sonke isikhathi ingabibiki imisindo eyogcina iphuma umsindo la ekhaya ungaphuma uphumele lapha kwamakhelwane sumubike emawunjalo niyezwa abantwana benkosi sithi ke indaba ezitha silapha namhlanje ukuzoqinisekisa nobe ngabaza nobe sathi hayi kusazoshintsha cha ayikho into ezoshintsha lokho engakutshela khona mhla ngithi abangicelele wena uze kimi kungiseze ngakhona namhlanje kukhona bebe lokhu bethi hayi khona okusazoshintsha khona okusazoqhamuka cha kukho kunye ngize ngayo baba walapha ekhaya
Mina kuyangesinda ngoba babiza ngamagama lengixolele. Ngazalwa yilowo muntu. Kwala ngisho kufanele ubaba ngimthume ngicabanga kaningi kodwa ngizoqala ngithini ukumthuma. Ngifanele ngimthume. Ngithi ke Ndaba Ezitha ngicela uphakame uze ngapha. Yambona ke ubaba njengoba ekhona nje bafowethu nina nizalwa uyo ubaba bomama enigane ubaba akasewuyo wenu use ubaba waso sonke lesi sigodi futhi kuye ngisho ngathiwa kufika umuntu ilanga liyoshona ngoba igameko zenzeka kakhulu kuma sekuhlwile kungathiwa lo muntu osengena kuhlwile ethi uzofuna ubaba yini ingoba isigameko simehlele wakhumbula ukuthi kuphi lapho kuthiwa ngobika ngakhona khona igameko engalindi ukuthi kuze ibikwe ofanele ibikwe ngaso leso sikhathi okwenjobo mama kuba lo sefikele banibonda uvele sekuhlwile nimtholele igumba azolala kulo avuke ekseni angena indlela uba bese qala usebenza udaba lwakhe ngithi ke Ndaba Ezitha ngokusemthethweni namhlanje usuyinduna yalesi sigodi usubaba walesi sigodi ngicela umuzi wonke ke wazi lokhu ngicela umuzi wonke wazi lokhu ubaba asekubonile nami uyokusho konke uthi nakho bese hayi baba lokho singakubeka eceleni lokho singakusebenza ngakho kungaba ihlazo mangakhona umuntu ongama la athi hayi ubaba uyimpimpi yalezansi ugelweni kodwa uyiso nendlebe yami kusukela manje Ndaba Ezitha noma ngabe into eyenzekela encane kangakanani ukungixoxela nje kusuke kungasho ukuthi sengithi hayi letheke ngisebenze ngisuke ukuthi hayi baba sengizwile bonani lokusebenza kanjani lokho kuze kusasa mabone emvuka bese ethi hawu baba wangigodlelelani lento eyithenjeni ngithi ke Ndaba Ezitha umuntu ombusisayo akabusiseke umuntu okuthukayo uyena oyothukeka umuntu oqala ekusayo uyena oyoqala ekuseka ngoba la umkhona uzimele umele inyanya zalelizwe umele ubaba mkhulu uqinqa imagazini xamana zaphuma amahende umele umneweni indlovelo ufakazisela abantu njengamabele inkosi insizwa maphele umele ke ukhokho inje ngabe ibuza bethi inkosi aniphunga nohlaba amadoda ngakho waqomntaba namhlanje basalubango Ndaba Ezitha la madoda amathathu wona azobekwe empethe wona azobe kubhekile umuntu ekudelela ukwazi ukuthi akadelelwe udelela la madoda iwona azokhuluma eyesine uJehova oyena odala isintu sonke wayesedala zonke lezi igaba esenza ukuthi sizohlala kanje zigaba ezabe ngoNkulunkulu lezo umuntu uma esedelela izigaba ukuso udelela umulo kaJehova amphathi ke mase yokuthinta ngesandla ekubeka isandla ethi uyakushaya uyobe lo muntu ushaya inhlamvu yeso lika Jehova ngithi ke kubafowethu nodade wethu abazalwa ubaba senithwele inselele yehlulu ukwenza bafowethu ngoba eleni iphuthe njengoba elingangozipho seloba ngangalo muzi emehlweni abantu futhi ngani ubaba uyoba inhlekisa ngani ubaba uyoba nesithunzi sokuhlonipheka ngokwenza kwenu sekumele nikhethe igama lakhe nethunzi sakhe isihudula phansi noma nesigcina sifanelekile emehlweni abantu engathi ma eluleke izingane zabantu bese bethi abantu kusizani ngoba nasemzini wakhe kunje nithwele inselele esindayo ke bantwana benkosi
bomama odadewethu bafowethu ngisho laba impela abafowabo bakababa bathwele umthwalo wokuba anganqumeki umlomo okukhuluma nabantu. Alawu mazwi ke Ndaba Ezitha ngithi uthwale lo msebenzi umiselwe okhokho bethu ongaqali ngawo qale emandulo kude kusasa bekube izolo bekume ezinye insizwa bakade mbala nje namhlanje uwe omela babe baningi sasingabakhetha kodwa umunwe inhliziyo nomphefumulo wasiholela kuwe. Babe khona bebaningi bebekiwe bezicheme bebekiwe thina abantu ongagcina ukhetha kubo. Ngathi ayikulungile ngiyabonga lethani lapha ngimaphatha ngabeka phansi. Nami ngangingakwazi Indaba Ezitha. Kodwa mhla ngiqala ukukubona ngabona ukhona ithemba lami engalibeka lapha kubaba. Yilo ke lelo elisimise la namhlanje. Ngithi ke Ndaba Ezitha uNkulunkulu akubusise. Aqinise ukugcotshwa kwakho nokuhlala kwakho kulesi sigqiki sokudula kwalendawo. Ngiyabonga Ndaba Ezitha. Awuzange umphikise la ngosuku lokuqala ngisabika nje ukuthi baba khona ukuthunywe nguthunywa ukuthi angicela ukuba ungilekelele. Esengubonile ukubonile osukwazi ngiyakwazi. Osukuzwile senguzwile. Isho ngabe kuncane kangakanani. Ndaba Ezitha ngiyabonga. Uyinduna ephelele yalesi sigodi. Ngifisa baba makufika umuntu la ekhaya. Ngisho ngafika ethi nakho ngibulawa ikhanda muthi aliphele ngifisa liphele. Ngisho ngabe ethi nakho ngijukwa isisu mawuthi asiphele siphele. Ngisho